Hey bo! Eti! Yeah. Hey bo! Eti! Yeah. Yeah. Makosi. Sawona mfana wami ikwapho hlelo. Usho umsasaza khona. Ibe ngane le yangani. Honest stop. Ngiyibonile. Phela mina mfana. Ngiyayibamba ingane nawe uyakwazi lokho. La kukhulisa ukuthi mhlawumbe ngidlinsangu noma mhlawumbe. Ngoba le ngane ngiyibonile phela ekseni ali. Yabuya futhi yali. Yazi mina ingane ngiyaphoda manje. Ehlek mina ngiyibona iswima mfethu le yangane le. Ubungafunga ufika Nakukulolozela ingane ngihlolozela ingane ungadili. lembika so. Ngambela ingane kuvutha amalanga. Okay. Shuthi ubeka umcamelo ke phela mawusushaya ihlokoloza phela mubi lo mntwana. Mubi. Le staff ufana. Hayi. Phela ngisilandele iswazi. Isihlande eswazi. Usithi TV la. Nina Usithi TV. nibhemi intango nakwazi. Ole. Awumanje ole dwesana mawule. Hawu. Yasini. Hey labantwana. Mfana beyikhipha kakhulu mfanele siyadlala lezi. Ngibonile kodwa ayikwazi. Anilelanga la endlini ne? Silalela endlini mama. Ngicabanga ukuthi mangihamba ngiyolala ngiyengize nginibone maniyenza lemifirifireni la endlini. Mama wathi singavusa ngithi mawulele thina safika ke safika salala and salindele ukuthi sophina sikubingelele futhi masizivukile. Yazi the way ningakhona ingathi nje nibhemi insango. Thina sibhema insango. Iyona ebhema thina. Inibhema kanjani? Inibhema kanjani manje yakunikhalisa? Awona mfana la ngiphethe esasilandane ke staff. Swaze saselandani. Ngiphethe somhlola lana mfana wami, esomhlola mhlola. Abantu into right iswazi ntwana. Yabona lesengala iswazini. Abo leso sikushaya ukakele ukuthi. Isona is right. Sishaya yonke into inense uyibone yonke into incane phambi kwakho. Mara yasukesi. Ngifuna ukuthi ungisize lantwana. Ngani msasaza? Fethu ngifuna ukushaya lo mntwana lo inkinga yami. Angazi ngizothini kuyena ngizomqala kanjani ngizomkhombisa kanjani ukuthi ngimconvince ukuthi manje yabona yonke le. Sofuna ukuyisa uphume manje wena. Bowazi vele umshayi. Angazi. Wena uncoba ukuthi uphume vele kuyababa uphume yabona untombi. Iyangani ngigrekisa ikhanda njalo ihlala intsha nje iyangani njalo. Fethu untombi wena owamtshela ukuthi uyamthanda so kumele ukuthi umelane naye ke phela. Phela mina ngitshela ukuthi uzashintsha mhlawumbe nawe umuntu uyambona makomshele nje mhlawumbe uthi usazohlubeka. Lutho ukuhlubeka nini? Awufuna ukuyishintsha intombazana oyinika imali. Yabona uma ufukushaya uphume. Ngikuya idea ke. Yeah. Hamba ufike umbuzo ukuthi useyivirgin yini. Yabona mayethi hayi ngiyilona bese uthi asikuteste ke. Uzowa ke. Metha kalona. Metha kalona. Siyatesta futhi. Ngiyatesta futhi lo ukuthi hayi angikholwa. Ngithi ngitest ukuthi ngempela yini. Ngibona yazi ukuthi oledalikho mfethu. Ngicabanga ukuthi ngiyombheka. Uyazi. Magrizi uyamazi na ukuthi. No wena into engicela ukuthi ungenzele yona mfethu uzongigadela ioled maliza uzongitshela mina ngisawulanda uphuma. Uyamazi na umagogo vele afike nje.
Ndoda wena uzobona phela ukuthi ngisethela kanjani. Awungiphe phela uphumi ngizokupha manje lapha. Hey. Apebes. Shay. How love? Wanginikeza amanzi ngoba ngizofika namaglasi ethu kanye nejuice. Hayi juice izogagisa uphathwa isizwe la lokukaka manje phuza amanzi. Come on love. Come on love. Ngicela unginikeze ijuice love. Awafuna amanzi? Ngeke ngise ngikhona amanzi tu. Juice izokugudisa. Ngakhona ijuice. Cabanga ukuthi uyakho. Yazini yona phuma. Konke ufuna ukukutshela yona. Enhle and a big kulu like so. Naphuhle. Yes. And ufuna ukukhipha ufuna ukuthatha sihambe sephezulu lapha yanolwandle swime sihambe phezulu olwandle sihambe phezulu olwandle sidle ngemfoloko nommese sivungule ngebluetooth emva kwaloko bese siyabuya ke sesize ekhaya yabo sohamba kahle kunini bangaka abafana benkhohlisa abanjalo lonto ongitshela wona angithembisa izwe nomhlaba into engekho yazi mabhebese yazibuzakalana kunento engifuna ukutshela yona sonke lesikhathi nesikhathi esiright manje yini la ufuna ukutshela something new something yabona right for wena okay vele izinto eziright zihlezisa kumina yamabhebese azimfuna ukukukhipha man wow love yo ufuna ukuthi serious sokhiphe laphi love yo yengisanganisa ke lena mele ngifanele umntana wami ngimtshele straight wow uzongikhiphe laphi love wami yo outfit yami yo love wami ngifuna nje ukukhipha empilweni yami uphuma ukuphela ngenza stress uyamconfuse ngihlangene manje konke engizwayo yazi understand sami yini baqinisile uthi wena virgin hawu yebo ngilona serious ngeke uzukubone lokho Kwenzakalani manje la kwami? hayi mama uphuma Nasi isikhalazo sothando isikhalazo sothando nasi isikhalazo sothando uzukubona ngiyala into engiyifunayo yewani ngizodala ngami ngizokubulala loyo ngazi kahle lapha khona ngitshela wena ngishela khipha umphefumulo izolo uzongitshela yini ngitshela ukuthi uyangikhipha ungisa somewhere ngishela ukuthi maybe ungisa kwama-restaurant or something kanti umuntu uzongitshela ukuthi ungikhiphe enhlizweni yakhe hayi bo yini le nto mina leyo nto leyo ngibani mina abangazi kahle lona yebo baba Amanzi nje. yebo baba hayi sehamba khona manje yebo baba cela uncedise mngane wami ishaya nje isofo Awubizi udokho lapho ngaphandle ukukhuluma nami. Zikiziphi? Angimagrizi. manje shaya isofo awu mama wami Awubule ngesigqoko sakho wena. Angisendlini. Hlalani lapha ngizofuna ukukhuluma nami. yebo Ake ngitsheleni ke. Yazi nje ukuthi soloko baba wenu washona. Sengitshintshile nje. Senginyenye into njengayazi. Omunye amantombazana ngapha, omunye insangu ngapha. Yini kahle ngami?
Uyena mama mfundisayo. Abantu mfundisa insangu, mfundisa amagama. Yena mfundisayo. Ubani ofundisa omunye kahle kahle? Uwena ufundisa mina, ufundisa mina. Ngiyakhuluma ngithi ukhuluma umuntu oyi-1. Uyena ufundisa. Mama uyena ufundisa nawe khaya uthe uzongikhala wena lapha. Ngithi phumani. Shut up. Uzofunani manje? Kunjani? Ufunani manje? Ngizokubona manje yini kanti? Angithishilo kuwe ngithi ngizokutshela ukuthi uze nini. Uyabona manje? Hayi angeke ngisayimela lento le. Sekusikhathi eside phela uyayibona. Athi uzofanele ukuthi ume ngoba manje ngishilo ukuthi ngizolungisa. Izolo bekubanda kanjani? Kuyabanda manje. Kuzomela ukuthi sikhiphe sibedoda. Yazi lokho. Kodwa ngithi ngishilo ukuthi uzongimela, fanele ungimele ngize ngikhulume nabo. No, labantwana laba kumele bazi ukuthi ngikhona manje. Kumele bangazi angisho. Yazi lokho. Kumele ubatshele. Ngishilo ukuthi hayi manje. Uyabona kubanda kanjani? Kuyabanda from izolo kunje. Hayi. Khona manje abomakhelwane bazothini? Njengoba kubona ulibela ujump ama-fence nje. Sami, ngiyakuthanda hawu nyonu. Mwana mumusana. Hamba ke ngizokubona ngithi kusasa. No man, yazi zama. Hamba ke. Ngizokubona. Nasi isikhalazo sothando. Isikhalazo sothando. Nasi isikhalazo sothando. Hayibo, wena kudli orange. Ngeke. Wena njalo ukithi ufuna uthenzo wemile nje la yini. Wena hlanje no. Yebo sisi. Njani? Siyaphila. Saphila. Mina igama lami nguNombuso ngwaHlongwane, ngiqhamuka la emtholampilo Olivesu. Nginivakashele ekhaya. Bengifuna ukubuza ngoBhiti. Yebo. Bese ngizwile ngohlelo lokusokwa. Oh, leli amaXhosa lenzeka lemthatha. Cha, akona amaXhosa kuphela sokwa wonke. Soka bonke nje abantu besilisa. Usuka ubani umuntu wesifazane nomuntu wesilisa? So dokotela wesifazane nowesilisa. Hayi ngiyakho. Thina mama singamasoka, asisokwa. Uyasokwa. Kuhlaba ngazi ukusokwa. Uyasokwa ukuze ungathole kalula izifo njengengculazi. So dokotela. Hayi sisi. Ngeke ukukhone ukukhola la ekhaya impela. Mawuthi ukhola kanjani hayi. La ekhaya ushaye phansi. Futhi kudala kade ngizwe nje ngalolu hlelo lifikile so No, asifuni kwakulizwa futhi. Ngasikhona. Awukhula ngena. ngicela nini lesikhathi lesinye sokucabangisisa kahle ngizophinde ngibuye ngivakashele futhi ngiyabonga. Akubonga thina sisi. Ngisale kahle. Okay. Nasi isikhalazo sothando. Isikhalazo sothando. Oh, Choma. Cela ukubuza Choma, munjani? Yo, ave ngikhathazekile, yazi ngikhathazeke ngani? Khathazwa yini manje? Choma, umcilanini labantwana abakandaba. Jehova la lo mphefumulo. Kunini? Ngase kusikhathi eside ngingababoni. Yo, yazi ngendlela ngimkhumbula ngayo umuntu wami. Loyo. Yo. Yazi angazi ukuthi labantu abenza yini vele inkinga yabo. Angazi maybe mhlawumbe basazobuya yazi. Hayi no basazobuya. Especially ke usuitcase wami usazobuya ke yena. Bangafanekisanga. Mina ngangalahli ithemba ngiyazi ukuthi uzobuya. Nini kodwa mkhozi wami? Izobuya khona kuzobona wena. Kodwa kusiza abantu bona basangana nje lo best phambili into yabo bahambisile yazi awasiza
Isikhalazo sothando, isikhalazo sothando, nasi isikhalazo sothando, isikhalazo sothando, nasi isikhalazo sothando, intomseqala, thina sikhalazo, nasi isikhalazo sothando. Yawuzini. Okay. Hey, Uye lo baba engithi sizophilisana naye la ekhaya. Philisa isitokufeni. Khona nje endaweni ba. mina ngi-understand manje. Uzoqasha la ekhaya. Ngithi uzohlala la ekhaya nathi. Nami nani. Nizoba baba wenu. Sazoluka iqasha-ke endlini. Shit nenyama ngesidlo. Ama-vegetarian. One week. Nina. Seniyaqala nedelela manje. Niyazi yini bafana bami lo mntwana mangabe nina ningeze ningilalela ngazi ngizothi ngubabenu and kuzokhala esami isatulo nizongena endleleni nibe straight ngoba mina angidaba mfana ngishona isami yimini ubaba Ufike nje sokhuluma so. Endaweni sakho. Yazi kodwa niyadelela nini? hey Hey. yazi nokona Sukele abantu. nokona yazi ngicela sana Yebo. kuyasho ukuthi abantwana bakho laba bangithandisisi ngcono ke nje sikameleni. Hey Matama. Matama ngiyabhayisa la ngiyahambisa Matama. Cheap. 250 Matama. Matala ngibamba nge250 nyana Matala. 250 nje malume, just into encane. Hey. Uyithathaphi? Matama yami Matama. Nginike nje 250 nyana Matama. Awuyione ngibona. Hawu. Matama ona kanjani la ngoba sina plug Matama. Matama uzodlala endlini 250 noma 2 clipper ke Matama. Maye mina ngiyibone kanjani ukuthi iyasebenza lento? Awuzebona endlini Matala ngibambe nje nge250 noma iclipper ke Matala. Yazini. Ungathi mabuye ukuyodlala inyawupe yakho uzonyela mina la kwami. Matala iclipper nje Matala. Yazini. Nyakaza ngoba uyanginyanyisa. Nyakaza ungazoyindlela lenyawupe yakho lana. Nyakaza ungakanginyanyisi yo nyawupe ndini. Isikhalazo sothando, isikhalazo sothando, nasi isikhalazo sothando. Yabona kuzakalani manje? Mina ngivuma ukuzalwa yenye inja nje ezavector sekubaba wami emzini kababa. Hayi nami ungavumi nami ntwana uma kuza mina ngazo umphethwe istage manje kunezinto ezibringa ikhanda nje. Just imagine umama uyajola ithina siyajola ile time nayo iyajola. Oyisemjolweni nje. Semjolweni. Yazini mina ngicabanga ukuthi mangahambe elithama kuvayithi. Kuvayithi yaphi ndoda? Noma ngiplan ukuthi singaphila kanjani. But uyacaba ukuthi lo muzi lo le rasta lezothatha. Ayisothini ngoba sophathwa yenye inja la. No ngcono zivayi. Mayisovasi. Wazivayi sonze ibusiness. Relax wena. Are you sure? Thatha kimi ukubekela konke. Awuyazi ibrazo yami mfana. Sisuka la wena siyale edukuza siyovula khona ibusiness. Okay. Uzozwa ngawo. Yazini sithathe yonke impahla yethu siphume siphele. Asivaye imali Gcwala. Uyabona-ke manje njengoba bengutshela mfana hayi sengingenile yes yabona ngingenile kule ndoni yamanzi mfana yabona la sekukwami kuphethe mina manje manje bengutshela uthini Dr. Mahewu mfowethu ngiyakutshela hey ngizame ngazama yonke amaqhinga ami hawu mfana ngicela sengingenile ngangena phakathi manje lalela mfowethu ungalokothu usiyeke nesibhenene mfowethu uyambona lo muntu ushaya ngehips enjani hey
uyabona wena Mazembe solo kwaba yimi ngisho ngisakhula kanje angase mshayini intombi ebuvu imanzi mfana idlozi lakho lokuthruphasele mfowethu yes hambalana kabi yami hey mfowethu uyabona ke manje kuzofanele manje umphathe ntofo uyabona ngingasenzi ke manje noma yiliphi iphutha ngenze sure ukuthi uhlala mnandi ushayile lapho mfowethu kodwa manje abantu abakhe bathinike banje ngaphansi kwalezi uyabona Mazembe uthe makangazisa kulabantwana bakhe labafana bakhe lapha hey ngababona ukuthi no bayithandisisi le kodwa ngabatshela ngathi babona manje uzokhala sami isicathulo yezwa ngathi lokhala sami isicathulo nizoqonda njengothi lo matches ngababona hey banyukubali baphuma hani ngeke bangezelisa abafana laba hawu ngezwe ngabantwana uyekele into nje hayi uyadlala wena hey ungaloko uthi uyeke mfowethu congratulations to you mfowethu yazi waloko uthi lo muntu ubovu phela lo muntu embona naye nami ngiyaqala nje ukumbona kodwa nje ubovu ngempela mfowethu engisacela futhi ungishayisa amabili nje mfowethu nami ngithweshwe hayi mfana no okay mocha kabya sobonana okay grande ne ungicheke kuseni zonke mfowethu Suitcase. Zabalazo. Yeah, mama. Again, Zenla. Hello, mama. Suitcase, man. Yini manje ma? Awuzona ngithi Mama sesikhona. ngibona lo mhlolo lo. Yini manje le la ekitchen lami? Mfadula. Mfadu kulento le. Shukuthi mina amehlo ami awasabona. Mama, ubona kahle i-under le mama. I-under. I-under. Ikabani le under le? La ekitchen. Hayi mina ngiyazi le ngaka. Ayina ngiyazi le. Mani ungayazi mina noyi-2. Ngizongitshela ukuthi ikababa wena. Ngamanye amagama. Amadoda ahlala endlini mathathu. Yazi mara niyadelela yazi. Thando. Awusondele ngapha. Santi Wona umhlolo phela la ekitchen lami. Yini le nto engibonayo? uyabona uavoid inkulumo nokuthi kungabi khona inkulumo ngizoyithatha ukuze kungabi khona umsindo ngizoyithatha ngoba ngiavoida umsindo lo muzi. You see mama? You see peace and happiness. Kulo muzi. Obvious. Yeah. Hayi, yes ngiyangimangaza. Shukuthi mina ngizalwele ngiclean emva kwenu all the time. Yeah. Out. Out you go. Yes, angihloniphi man, phuma. Osala yo peace and happiness. Eish baba. Yes, ngikhathazekile. Ukhathazwa yini sithando sami? Hey. Akusile ndaba yalabantwana. Hey, sebahamba isikhathi eside yazi. Hey. Manje ngiyazibuza nje ukuthi bakuphi nje. Ukuthi bona bakhumbuli kanti la ekhaya yini. Hey. Yazini sithando sami. Ungazowariji ngendaba yalabantwana. Labantwana sebabadala. Bayayazi into abayenzayo. Hawu kanjani manje baba ngoba phela mina abantwana ngabazala phela lapho. Ngifanele ngikhathazeke noma kanjani. Yazi moba worried wenza nami ngibe worried. Yabo. Ungawari ngalabantwana, labantwana laba bazobuya noma yinini. Into ongayenza nje ungeza wena nje. Solala yabona. Yini manje Bibi? Hawu. Ozama no. Isidli into yabantu. Siqinise lothando. Okay.
Emakhosini. Makhosi. Ninjani gogo? Makhosi. Wangibize ngogogo mntana ngase ngangena umuntu omdala. Hey ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Asikakusiza ngani? Hey baba nginenkinga la. Inkinga yani? Inkinga yami angithola ingane baba nalapha emzini sebeyangithuka lapha emzini. Angitshela ukuthi ngihambe nje impela. Abasafuni nokungibona. Ngokade uzama nje. Hey. Sengihlulekile baba. Uzame kakhulu. Hayi ngizame kakhulu impela Nkosi. Hayi la ufike wangqinga nje asizamiki la siyenza. Okay baba ngingajabula impela Nkosi. Ngeke ngithola ingane noma iyodwa nje. Noma iyodwa Hey nje. Nkosi yami yazi ngikhathele inhlamba zakuloya mozi bangibiza ngenyuma. Wakusab lokho sike sikhiphe ngo100 rand. Oh okay baba. Sikhiphe nje ngo100 rand. Madoda. Nkosi. Unenhlanhla kona lembiza angikhiphi kunoma ngawubani. Nangikhiphi noma ngawubani. Wena ube nenhlanhla usafuka iphuzi, uzaphuza iglass ekseni. Emini ntambama. Kunezinto ezizophakame ezizovuka emzimbeni wakho. Okay baba. Ubuye la ngabo 8 ngizokwazi ukuthi ngizehlise. Okay kodwa zivuswa njani baba lezi? Uzozizwa mavuka wena. Yebo baba. Kusasavuka ezinye izinto la kuwe. Uze la ugobela azokwazi ukuthi adle into Okay, ngiyathokoza go. Manje zikhishwa zinjani lezo zinto baba lezo? Uzozizwa mase kukhona. Mase kukhona. Mase udla lapha. Okay. Hamba ngoba phela akukona kini la. Okay. Ungibone nje ngabo 8. Okay baba. Uzokwazi ukuthi nginciphise lezi zinto. Okay baba. Hey madoda. Nawe baba. Makhulu. Hey bo. Makhosini. Emakhosini. Makhosi. Ungangena baba. Ngena sishaya Baba nginenkinga. Ulenkinga yani? Baba ngiyathengisa. Uzothengisela thina? Cha, inkinga yami ngithabathengi. Awu mobathengisela. Lama bethenga nje. Thina sikusize kanti ke. Hey, ngifuna ungisiza ukuthi bakwazi ukuzothenga nje kimi. Uzohlola. Yebo ngizohlola. Okay. Hey, ithi ngisuse lento ngoba ngiyoze ngiluze ukubona izinto. La ekhasi ke sisebenze ngo50 rand. Baba kunenkinga. Sisebenze ngo50 rand yakhona. Ithi ngikuqoqele ngoba amagundwana la ekhaya abheda kabi. Hey bo. Akungiphephethelelana. Hey bo. Kafula futhi. Kafula futhi. Yeah. Athina makhosi. Hey bo, athina makhosi. Thuswa zinkinga zakho manje. Athi amakhosi amakhulu wenu uyathengisa. Makhosi. Uthengisa ngento yabantu. Makhosi. Uthengisa ngento ethandwa ngabantu. Makhosi. Manje wena bakuthengi. Makhosi. Uyithengisela endaweni yaseGoli. Makhosi. SPTPT. Makhosi. Ebona idudla ziyathenga. Makhosi. Wena awuthembi. Makhosi. Ngoba indlela ogqoka ngayo mawuyothengisa. Makhosi. Kufanele la ugqoke ama miniskirt lawa no bra ukuze bezokwazi phela ukuthi bakuthenge. Ngoba phela wena uthengisa ngobuwena. Uzongibhedela la. Ngithengisa ngobuye ngimina. Mina ngithengisa ama fruit, angithengisi ngomzimba. Nale mali enginikeza zona manje ngiyakupha. Eyakho. Kanti uhlola ini onhlola umbhedo? Bekufanele ukusho ufika phela lokho bese ukuhlola wena. Ayaya, bana ubhayizile. Yo mama mawumuka kahle cha uthi umahosha hipho. Hayi wena manje. Next. Nkosi. Phela dala sadinana yazi. Hey kufanele makhiba
phela mina ngihlala nginezinkinga ongazazi uyazi makhelwane ngizoxoxela indaba enkulu umfana wami lo sephuza nobhili kumanje nje angimazi nokuthi washona kuliphi ngiyabonga makhelwane ngathi uyazi ikhanda lami lihlangahlangene uyazi hey uyazi nje makhelwane ngizala nje ngiyakhumbula ukuthi nawe unenkinga yabafana bakho yazi kodwa angathi uNkulunkulu uyasizwela kuthiwa kunezangoma makhelwane eziledukuza hayi zithiwa zibuza umuntu eqhamuka hayi wena uthi ufika nje zibe seyikwazi izangoma ukuthi ngathi ngizwile ngazo uke wezwa ngazo hey hayi makhelwane ngifuna angazi ukuthi nje leli viki lingephele singakayi makhelwane uyazi lokhuluma ngisazi nokuthi ngithele kangaka kodwa hayi ngizoqala phansi makhelwane uyazi kufunakala nje lingapheli kwaleli viki singakayi le edukuza hey ngisangene makhelwane yazi angizazi bona ngi1 ngiyabamba ngiyayeka nale ngane akekho noyise wayo hey makhelwana hey kunzima ay makhelwana ay ake ngikushiye ke ngiyobheka ngale kamakhelwane lo omunye ngoba nakhona ujwayele ukuya hayi salungile ke makhelwane ngizokubona Makhosi Hibo nale ndawo yakhona Samana Makhosi we ninjani nawe asikubona kahle makhosi hey wena hey ninjani makhosi siyaphila Hey makhosi you know nginenkinga makhosi you know ngalenkinga ukuthi you know abafana bonke bala iBackville you know amadoda khona you know bayangithanda you know njengawe ngiyakubona ukuthi hayi uthathekile ngokomoya you know the only problem ukuthi basaba ukungilanda ukungi-approach abangitshela you know bangithanda ngakhona ukuthi manje angikwazi ngiqonde ukuhlangahlangene yini i-mix potion no makhosi you know awunayo right ukuthi ukhulume kanjalo ngami I know ukuthi nawe manje usemathandweni you know usho inkinga yakho siphethe inkingini ngoba manje ngizakhungeka manje ngizakhungeka I thought ngisho inkinga yami ufunani ngifuna into ezolethela amadoda ivavavum you know ezoba yenza ukuthi awufuna ivamvam nayi uzayigcoba ngayo lento ukuthi uyigcoba kuwena awungigcobe ngokunenda makhasi ngifuna imali yami manje hayi ke makhosi ngiyabonga makhosi you too sexy you know ngifuna imali yami manje you know for lento yakho nyana le ngizokunika i50 and then for your hotness wena 100 rand phuma la ngizokushaya ngephehla manje thanks makhosi ngizokubona hey sithela Musho umuntu loya Hey manda ubani lo gagazi isibhalo sami kanje hayi umama kaSpikile Hey madoda ufunani ke lo Uliphuzelana wena letiyo ngoba kuthela lakho Lele lo shukela ngangivele ngabona man beliphuza uye uyi mama kaSpikile Yes umama kaSpikile angimfuni angazi ngayenza indaba le angidila ngakhona Hawu phela unenkinga Maka nenkinga inkinga yakho kufanele lethela ngithi bekazongitshela ukuthi nje uzwile nje ukuthi kunezangoma phela ngale ngakaDukuza Edukuza ufuna ukuhambisa lo mntana wakhe uSpikile khona kunezangoma edukuza uyabona izangoma sisedukuza ke yilezi ezidla imbumba umsangano nje umbhedo wonke lo angeke mina ngisuke nje ngithi ngedukuza edukuza laphana akunalutho nje nakudla imali zabantu hawu baba ngithi ufuna uncedo na yini hayi hawu manje nawe wavuma hayi ke sizo edukuza uso edukuza ufuna labafana bakho angithi ngizomkhapha hey hayi kodwa
kodwa mina ngiyakutshela wona lezi zangoma lezi angizithembi njena zifike zikutshela umsangano nje zikutshela umbhedo kodwa ke sithando sami ngoba uwe obonayo ukuthi akiwe lapho singaya kulungile ke singaya hayi angiboni kuyinkinga lo ngoba phela ngifuna ukuthi kujabule wena uyibonele izinto Emakhosini. Ninjani baba? Siyaphila emakhosini. Siyaphila ba. Makhosi. Baba. Ngizofuna usizo Nkosi yami. Olwani kusizo? Indoda yami since iyahamba bayiphephetile nje ayisabuye ekhaya. Ufuna sikubuyisele indoda. Yebo baba. Saningabuyisa amadoda sikhona sinje na kodwa kulungile. Le kasi sisebenza ngo50 rand. Anginayo naleyo mali Makhosi nginalo 20 rand Nkosi yami. Ngisho ukuthi sizawusebenzela phezulu kwahalf. Ngibethela kanaki. Sizokwazi ukuthi betha futhi. Makhosi. Hathina Makhosi amakhulu. Sina Makhosi. Ya. Athi amakhosi amakhulu wena ulahlekelwe indoda. Makhosi. Athi amakhosi amakhulu indoda yakhe kude kunawe. Makhosi. Wena useBigville wena. Makhosi. Ufuna sikusondezele indoda yakho. Makhosi. Indoda yakho iseKapa. Makhosi. Ufuna silethi la eBigville. Makhosi. Siyayibuyisa ke manje uyayibona? Makhosi. Uyayibona? Makhosi. Uyayibona? Makhosi. Sizayishiya la eBloemfontein ngoba ukhiphiwa half umzwane yaphela imali yakho siyoyiletha la eBigville. Nkosi yami Makhosi. Hey bo! Uyindoda yami Makhosi. Indoda yiyo le. Uzabuya kunje mawubuya nemali ephelele. Ukuze sikwazi usilethele indoda yakho ifike la eBigville. Makhosi, ngizozama konke baba enginako ukuthi ngiyiboleka imali Nkosi yami indoda yami ibuye Nkosi yami. Ngizozama Makhosi ibuye ngizoza nemali iphelele Nkosi yami. Sengibonge kakhulu mawumtholile Nkosi yami. Makhosi. Makhosi. Yasinisiza ngani ke Makhosi? Besizohlola. Nizohlola. Ngole khasi ke sisebenze ngemali engango50 rand ke sikwazi ukuthi sinibhekele inkinga yeni emakhosini. Nisebenze 50 rand baba. Yeah. Ngasibona. Bakhosi. Othi sinenzele sikwenze kushashile ngoba kunolayini ngaphandle. Awukhafulela. Kafulela. Nakho. Athila Makhosi amakhulu. Yebo. Ya. Athi amakhosi amakhulu nineyinkinga. Siyavuma. Athi amakhosi amakhulu nilahlekelwe abantwana. Siyavuma. Bahambile abantwana nangazi ukuthi bayaphi. Siyavuma. Ngoba washona ubaba wabo labantwana baphuma bahamba ekhaya. Siyavuma. Abafuni lo baba ozwana naye manje. Siyavuma. Athi amakhosi amakhulu abafuni lo ohamba naye manje. Kuthiwa uyoxosha lo baba izingane ziyokwazi ukubuyela ekhaya. Akungenjalo ngasho ukuthi sangoma buyele endaweni la wathwasa khona awubhuli zona ngizawubuyela. Uyabona lo mbhedo. Uyabona le insambatheka nje. Into engishilo kathi ayikho indaba yalo. Manje baba ke uzosinceda ngani ke ukuthi sikhona ukuthola labantwana? Ukubuyisa lezi ngane kungaba u5000 kodwa ke manje ngakunikeza lento le yokuyishumisa leli u100 rand. Uthi ushunqise nje 100 rand. Ngikhiphe ngo. Bona bonke wenzani? Hayi mina ngibona nje nokumsangano yonke. Ya Makhosi. Azayishunqisa lethi ekseni imini ntambama. Sengihamba khona emalini la. Next. Hayi yabona mama kwena lo msangano nje. Angazi. Phela ayi just
Uyabona lo mbhedo. Umsangano nje impela umsangano lo. Ha uqinisile yazi baba. Suitcase. Bafo. Uchacha umama imali ngaka. Hamba nale nje irasta mana akayikhiphe mina. Ayikhishwa irasta le mali ikhishwa ioleti baba. Hayi. Qoqa lapho sami. Ha ndoda mfethu. But ayikho sharp lento le. Qoqa. Like serious. Yo, hayi man sengikhohle ifoni yakwazi lokho. Hawu. Yeah. Yebo. Ethi. Ya. Hey bo. Ethi. Ya. Ya. Makosi. Sawona mfana wami ikwakho hlelo. Nosiza ngani ndodana? Hey bo. Ngabe ngisendaweni kahle Makosi. Hayi awudukanga Makosini Makosi ngeke inkinga nje usengayo usengani. Speaking mfano wangu. Iko njani? Ngakunceda. Uthini mama? Uparafini. Hayi mfano wami thina sasebenzisa uparafini, sasebenzisa ugesi. Ulungile nawo. Baka khona. Ngeke ba. Alright baba, yazi ngizomlethela umama ugesi yazo. Okay. Ngobadla. Ngizomlethela mina. Yes. Okay. Hamba ke sikusuku. Uyakhaya. Ora kuhambe kahle. Nabona. Ngikuphikile mfano. Na unyawo. Na unyawo. Bye-bye. Zabalazo. Hello? Oh, samba sampuli. Umi. Baby. Alright man. Ngiyaphila samba sami njani? Yo kade ngagcina baby. Angisho uhamba kodwa bahambela ngesikhathi esingaka ngizabalaza umshiya ngedwa la. Baby yazi ukuthi siphila kanjani la ekhaya so bengisawuheleza kusaza. Kodwa lento bengakwenza ukuthi uzumshiye ngedwa uhambe isikhathi esingaka. No, but baby jabulela ukuthi ngibuyile yabo. Thengile and ngimnandi so manje sesojabula sodwa la. Ayophi ukuthi uyiphethe kahle. Bengiziphethe kahle kodwa wena ucabanga ukuthi ungangishiya ngedwa lesikhathi eside kangaka. So abakazi bazama ukuthi balokwedlala ngawo bafana la. Hayi. Mina akusimi kahle engidlale ngabo. Yibe belaka la. Yabona ngipho. Uthi ungikhumbulile. Ukwazi kanjani ukuthi umuntu umkhumbulile emva kwalokho uphindulana nomunye umuntu? Shuthi ngisilima mina phuma. Ngathi mina mayithi ngiyakucela wathini wa? No. Mzabalazo? No. And manje sulalile na and uyabuya uzothini? Ngiyithanda. Angisho ngakuchazela ukuthi akusime ngala nabelwala nami. Shuthi bengakabi isikhathi sakho. Kodwa okay, Phumi. Yazi ngaba ngishangana mhlakho. Ya ungalala nabo but because ngiyakuthanda ngizobekisa.
ikhuseleni ngempela, ikhuseleni madoda, ikhuseleni ngempela, ikhuseleni madoda, ikhuseleni ngempela. Uyangihlupha lo muntu, uxabana nomnakwabo. Uyangihlupha lo muntu, uxabana nomnakwabo. Angeke ngimele le ndaba hayibo, uhlala nomsindo lapha ekhaya. Awuringe phela libhentshisi lakho manje sovula le business engifuna siyiphushe. Ehle kwena uphume uyamfuna. Hayi ngimfuna uyena ofuna mina. Hayi ndoda. Wena into ongabe yayenza ngabe ulanda untombi baba. Untombi une spirit, unomoya. Ispirit sokunuka. Spirit sani? Ya ndoda. Yabo lapha kuthiwa uJesu mayebonakala. Thina siyofana naye. Akavuma ukufana nontombi. Bathi lithi iBhayibheli woza nazo zinjalo ungcole unjalo zothethelelwa ngaphakathi ba. Ayisuka. Wena ukhuluma nalibhentshisi lakho sithi. One condition. Sure. Mina ngilanda isimatsatha sami siyalapha ya. Wento enzayo ubuyela ntombi. Khani ungeke ubheke umabhebesa wami. Ngasho ukuthi eshi baba. Asivaye sa. Asivaye. Ngozama njalo ubhizi namagodo. Ngiyaphila. Right kodwa. Ngijabule. Buyile isoka lami phela. Uthini wena? Lakho kuhamba kanjani? Ishiyazi bangicabangisa ngalo yazi vele nje inhliziyo yami. Ngendlela ebuhlungu ngayo inhliziyo yami. Ngijabule lapha bamfakela umuthi. Kwenzakaleni kanti? Kuba yilento le ngicabanga ukuthi nje yazi ungigwadela. Lokho ngigwadela from there and enye into ngithole ngihambe nalela hlanya lela ngimena lela. Usayikhumbula lela sithola. Hayi uyabona hayi uyangixaka manje. Serious nganami yawazi. Usixaka ngalo ndlela ihlanya. Usungaziyo ukuthi ihlanya. Angazi nami ukuthi bengaweni ngalonto kuwe. Singana ngicede leli bhodi yazi masishane nalevula seyiyahlupha ke. Singincedise wona baba. Ngiyobeka amabhodi maspeed yes. Yabona Phumi. Sithanda sami. Yabona bade singekho nje. Ngiphumile ngabona empilweni. Into engiyifundile empilweni inkulu. Efana nayiphi leyo ngitshela? Into engiyifundile empilweni ukuthi mawufuna ukuphumelela osebenza nomuntu olapho wena. Mina ngisho uzothi ukusebenza kanzima. Okay. Umuntu omthandayo. So manje thina sicabanga ukuthi sivule isonto. Sekuyisonto futhi Sivule isonto. Wena uzofunda iBhayibheli. Utshela icommunity ukuthi kunesonto lapha yana kuze bonke abantu bazogcwala esontweni lethu. Yabo leyo nto le isonto lizogcwala sithando sami. Ngiyacela. Wena uzoba umama umfundisi. Ngiyofunda iBhayibheli phe imali phela labantu ngiyabazi banemali Khulileka ngemali. Ngemali khulileka. Uyayibona le moto ngoba ngihleli kuyona kaSonto. Isencane le moto sithando sami. Isencane le moto. Once sangena esontweni izoba nkulu le moto. Le moto le izoba ngaka le moto le. Komthandazo ngoJesu sithanda sami le moto izohamba le. Ayikhuleka sana sami nginawe. Le moto ngomthandazo sithanda sami ngoJesu izohamba le moto le. Sanibona baba. Yabo sanibona. Ninjani baba? Hayi siyaphila sikuvakashele. nabo kuyamngene Thembi nje. Hayi khulileka baba. Nganceda ngani ke madoda? Hayi baba lana. Sithema sithi siyabheka ngihlala phansi ngabona ukuthi unobuso bebusiness. Ububa businessman. Manje lana kune business esiyivulayo sifuna ukuvula isonto. Masibonile ukuthi masingasebenzisa wona lapha ematafuleni ingaba nesithunzi lapha isonto lethu. Uthatha aphe lo. No baba siyakwazi ukuthi uhlonipheke kakhulu.
kanti futhi nakuthina usibonelo esihle kakhulu entsheni yala emphakathini usebenza nomphakathi uyaziwa uhloniphekile so sesicabanga ukuthi nathi njengoba sibukela kwena masingalanda wena singakwazi ukuthi isonto lethu libe nale yanto and lokhu awukwenzile amahalo kuzoba neshare futhi nawo uyitholayo ngiyathola manje manje ngicabanga ukuthi mhlambe lokho kunganziwa unifaka enkingeni mhlambe hayi ngeke inkinga nje ayikho oh bengicabangela ukuthi into engasiyenzeke nini le ngikhona kusasa kusasa nje oh ayikulungile madoda kezwakala ngizoqhamuka kusasa okay baba sibonga kakhulu Suitcase ngizabalazo bafana bami ngifuna ningilalele kahle la manje le nto engikhuluma balekile uyazi mina nomama wenu siyathandana mina nomama wenu siyacamelana nani kuzofanele nizocamela la kimi ngoba manje siwumndeni bafana bami yicabangisiseni kahle lento lena nifake engqondweni ngisaqinisa uthando akaphuphi lona yazi lo kusele kancane ukuthi asitshele ivari ukuthi uyolala nomama ezimbambile kodwa mbona ayibona thina ibona imoto ezibhakile nje pipi ishama hazard sitshela 99 uyosilamanisa ama konke lokhu sikwenza ngothando sikwenza ngothando sikwenza ngothando sikwenza ngothando bazalwane lento ayifune kutolikwa amen ngizayivala manje bazalwane ayisho ingoma bese ngithola abazokhulekela amen amen mathathu la madoda nisombi mathathu la madoda asesandeni sombilo asesandeni moya oyingcwele lesiya kilosi yokulunga moya oyingcwele Jehova onomusa haleluya Asambe sesontweni unganane naye angeke ngiunganane naye angeke ngiunganane naye bazalwane ngiyawuthanda umoya amen kodwa ngifuna umoya okhuluma into engekho okhuluma amanyana ngoba labantu abafuwa umoya bayawaphidlisa amabandla ngabe umoya ungihlolela ukuthi yini lelahlekile la ngilahlekelwe into yami engiloko ngithi mohlo ngilungisa inhliziyo yami
Hey ngizakuhlubuka bazalwane. Angifuni ukuhlubuka. Ngena madimoni esontweni. Bazalwane zokuthi asivale namehlo ukuze sikwazi ukubuyisa lo ungidukele. Asonto kusonto amasimba ngizwana nawo. Vana amehlo bazalwane. Amen. Amen. Awu. Mazembe. Awumnganami. Ngoba mfundisi Moses. Hayi mnganami. Isonto abafundisi lapha. Kwenzekani kanje? Hayi laba abafundisi mnganami. Abavele phela babu labo mfundisi. Ngalesonto yazi. Uzwile ngalesonto yazi baba. Hey. Uzabalazo. Sokasi! Hey labantwana nkotsana! Sokasi wena nisumntwana umthetho ufuna kanje. Thank you.